Welcome Ningzim Africa, welcome bantwana bakamoya. This is Umkhulu Gwabini. I'm your host kanti le Indalo Media and Podcasting. This is the only channel in this side of the equator that unpacks issues around African philosophy, African ethnophilosophy, African spirituality. This is the only show that teaches about spiritual awakening. This is the only show in this side of the equator that deals with matters concerning our African culture, our African tradition, our African spirituality. Ngendlela amanye ama-programs angenzi ngayo. So if you are new to this channel, please don't forget to like, subscribe and comment. And welcome mangabumusha. To those esisibe nabo isikhathi esijana nganza kwethu, your continued support is very much appreciated. I take nothing for granted. The entire team at Indalo Media and Podcasting appreciate your presence, appreciate your support. So niqhubeke nisisupporte ningaphezi. Nganza kwethu ke niyayazi ke le show ukuthi I always say sithatha izinto zaka African spirituality sibeke a notch up. Ahlali mangabe sikhuluma izinto la, sikhuluma izinto ezicwaningiwe, izinto ezitestiwe, zaprovwa. I always say this kuma videos ami. Ama topic engikhuluma ngawo before ngifike ngizowapresenta la, ngisuke sengiconsultile with my seniors, ngisuke sengiconsultile with my equals. Uma ngabe kuziwe into enzaka moya and so on and so forth, ebese beyangigaida ukuthi iyiphi indlela mhlawumbe engaba right to best present lama topic in such a way that wena as a consumer of this content usala uvulelekile futhi usala unjani ubuyelwe yithemba empilweni yakho, because remember, one of the main reasons, in fact one of the fundamental objectives ale channel is to create this one huge community yabantwana bakamoya la esohlala khona, lesofike singene khona si-engageane and ventilate all these issues ezisihluphayo ezisixakayo ngezinto zakamoya. Lolu hambo ngenza kwethu lude, awulihambi kahle hle uwedwa, kumele uhlale ngaso sonke isikhathi kube njani ubelong to a particular group enani edonsa ngomoya ofanayo nawe, ubelong to a group ekhuluma language ifanayo nelanguage yakho. Isikhula kanjalo thina abantu bakamoya. So Indalo Media and Podcasting iyona platform where almost everyone is welcome to come and ventilate all these issues zakamoya ngendlela nje sikwazi ukuthi si-engageane constructively and meaningfully. So asiqhubekeni nganza kwethu silokhu nje singaphezi, sibonisane, si-engageane kwi-comment section, phinde sishare this type of content ukuze sikwazi ukukhulisa nabanye, sikwazi ukuphinde sincinca abanye bangene. Kodwa nje kubaluleke kakhulu ungayibuki le video isikhathi eside ungaka subscribe. Ngicela abandla nisubscribe, ni like, niphinde nivisit amanye ama video esesiwenzile already, ama videos esesiwapublishile in the past, ukuze understand umongo wale channel, ukuze understand our chain of thoughts when we discuss these issues, ukuthi kahle hle sikusiphi state of mind, ikuphi lokho esizama ukuthi sik-achieve as Indalo Media and Podcasting. So without wasting any time kanza kwethu, let us dive into today's topic. Namhlanje sizokhuluma nge-topic interesting kakhulu, a very interesting topic today. So ngicela ukuthi ubambe ifoni yakho, uyibambele eduze, ususe zonke izinto ezingase zikuphazamise, because namhlanje I'm going to be unpacking izinto esezihluphe abantu abaningi kakhulu, abantwana bakamoya, izinto esezihluphe abantu abaningi kakhulu, abantu abaphethe abanezithunywa, esihluphe kakhulu abantu abanjani, abantu abadla ilokhunjana, impande zomnguni. So ngizokhuluma namhlanje ngomuntu othi mina mkhulu ngifike ngihambe ngiyohlola
kukhona abangikhomba entwasweni ngiphinde ngithi ngelinye ilanga ngiyohlola komunye umuntu ohlolayo afika athi hayi awuyena umuntu wentwaso wena umuntu nje odinga ukuthi lokhu nje ithunywa ulungiselele ithunywa zakho uyihlambulule iphakame kusuke sekwenze njani mkhulu. So umbuzo omuhle kakhulu ke loyo, and in my line of work this is something I have encountered several times la whereby umuntu afike kumina athi hey mkhulu I'm a bit compulsed angisazi ngenze njani because kukhona abathi angithwase kukhona abathi ngingathwasi. Awumunye afika athi mkhulu in fact sengiyiqalile intwaso but ayi ngeke angizizwa nje kulento umzimba wami uyashiyeka nje kulento. Uthola ukuthi ngempela uyathwasa kanti akufanele uthathwase. Omunye uthola ukuthi akathwasi kanti kuyadingeka ukuthi akuthwasele yena okwakhe. So if uke waba kuleyo situation or if you are currently in that situation, this video is for you. Make sure ukuthi uyibuka until ifike kuphi ekugcineni. So ake sijuleke manje. So ngenza kwethu ngeke ngasho ke in my previous videos ukuthi mangabe umuntu ezalwa ukazalwe kuhlangana imoya yogogo, imoya yomkhulu yamakhehla, imoya yezingane zakubo loyo muntu osuke ezozalwa. Ebese ke leyo moya esigcina sesiyazi ngokuthini kuba khona umndawe oqhamuka ngasezalukwazini, kube khona umndiki oqhamuka ngasemakhehleni, ebese kuba khona ke mhlawumbe isimo somnono esiqhamuka ngakubani ngaseyinganeni zasekhaya, mhlawumbe izingane ezingalibonanga ilanga nezahamba isencane kakhulu emhlabeni. So leyo moya ke iyake yakhe umuntu iyona foundation isisekelo esijule kakhulu sawo wonke umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga. So mkhulu Gwabini siyakuzwa lokho mhlawumbe sesicishe sikunderstand because you have been mentioning it, you have been emphasizing it in your previous videos. In fact kulaba basha abasanda ukujoin i-channel iyona into engifuna ukuthi nihlale ni-understand ukuthi umuntu wakhelwe imoya emithathu ile ngiqeda kuyibala. So now let us now get into the nitty-gritty of this topic. Now usunayo ke lemoya usuzalekile. Kuyenzeka ke esimene esinjalo uthola ukuthi ekhabo ngakuboka mama baqhamuka nesipho esisebenza kakhulu ngesithunywa. Kuyenzeka esayidini lakuboka mama baqhamuke nesipho esisebenza kakhulu ngesithunywa. Ube umuntu engathithi bafuna ukuthi asebenze kakhulu ngesithunywa, aphakamise izithunywa zakhe. Kwesinye isikhathi ngesikhathi esisodwa kukhona beza nezithunywa base bakuboka mama, ebese kuba khona beza nani abeza nempande, abafuna ukudlelwa impande, abafuna ukuthwasisa ke labo isinguni. Uma ngabe ukuleso simo esinjalo le moya kube ngathithi iyaphikisana iyaqophisana ilo naloyo ufisa ukuthi kube uyena odlozomela lo mzimba ubuswe uyena. Ingakho uzothi mawufika umuntu onjalo isikhathi esiningi sijwayele ukuthi mefika kuthini ebantwini ababonayo sikuphika ukuthi unesimo sokuba usembangweni. Eminye imbango nganyanga ethi imbango futhi engajwayelekile ukuthi abelaphi bendabuko bagcile kuyona le. Uyabangwa impela hayi ngokwegazi ngokudabuka, kepha ubangwe ukuthi lo bafuna laba boka baba bafuna ubadlele intwaso, la boka ma bathi hayi umntwana wethu sifuna abe nje umuntu osebenza ngani ngesithunywa. Ebese kuba khona umbango uze umuntu mayehlolelwa athi umlaphi wendabuko hey ngiphika isimo sokubangeka, ingane ebangekayo not necessarily ukuthi ubangwa ngalendlela ejwayele ukubangwa ngayo umbango wabantu, kepha wena ubangwa ngesimo sokuthi kukhona abakufuna intwaso kwena, kukhona abakufuna usebenze ngezithunywa. So mkhulu Gwabini siyakuzwa so far. You are very clear
Ngiyanizwa emakhaya nisho njalo. So now ake siqhubeke ke futhi manje sithi ukuyiphakamisa ke manje ilokhunjana yethu ingxoxo yethu. Ey'meni ey'njalo ke ngani zakwethu. Ey'meni ey'njalo. Ey'meni ey'njalo. Yila engihlale ngithi mina khona kubalulekile uma ngabe uyingane yakamoya, uma ngabe uyingane yakamoya ukuthi enene utadishe amaphupho, utadishe umzimba wakho ukuthi uma ngabe ukade uye la endaweni ethize, mhlampe la abathi khona kuzofanele udle ini, ungene entwasweni, uyaye ube njani nezinto mhlawumbe okubuye nazo kuleyo melaphi, mhlawumbe athi hayi okugquma uphalaza iy'nsuku ey'thize. Ngesikhathi ugquma ngalawo makhamba suke kunikeze wona, uphalaza, ukhuleka, ngoba phela asihlukani nomkhuleko thina bantu bakamoya. Ukhuleka, wenza konke lo myalelo asuke kuyalele yona. Iy'bonakaliso zakho zithini wena, ngoba kunezinto ngempela ekugcineni kosuku amaphupha awalahlisani. Yingakho kukhona usiko esikwazi ukulenza la ekhaya lokuhlunga, lokugeza amaphupho nje wodwa, siwahlunge uthi uphupha into eclear kuyiyona. So kufanele ube umuntu lapho okwazi ukulalela amaphupho, ebese ubheka isimo sakho sempilo ukuthi siyaye sihambe kanjani uma ngabe ubuya kulomelaphi ofuna ukukufaka entwasweni. Uphinde unothise ukuthi uma ngabe uhamba lo melaphi okholelwa ekuthenini wena unomoya ufuna ukulungiselwa ithunywa, akunikeza amachibi, akunikeza wona isikhathi esiningi banikeza namachibi laba abasuke bethatha leyo route. Uma ngabe kunikeza leyo machibi ekuyise emanzini nilenza lonke usiko lasemanzini, akunikeze futhi nechibi ukuthi uhamba kusebenzise leli chibi ekhaya, ebese uyanothisa ukuthi amaphupho akho abanjani. Emzimbeni uzizwa kanjani wena uma ngabe kuwukuthi uzama ukulandela indlela lena yani yesithunywa? Uzizwa kanjani? Amaphupho abanjani? Empilweni yakho ke sesikhuluma nge-everyday experience yempilo. Uma uvuka ekuseni uhamba uye emsebenzini, uvuka ekuseni uhamba esikoleni, uvuka ekuseni uhamba uye ebhizinisini lakho, okanye uvuka ekuseni uhamba uya la usuke uya khona. Kwenzakalani kuwena? Uma umuntu wakamoya ngani zakwethu, umuntu ombethe, umuntu ophathisiwe, kumele uzijwayeze uqaphelisise izinto. Ungabiki izinto ozithatha nje for granted. Uyayiqaphelisisa izinto. Uyaziqaphelisisa izinto. Ngoba mangabe umuntu ongaqaphelisisi, onganakisisi, okuningi kuye kukulahlekele. Kukulahlekela ngoba wena ungumuntu onganakisisi isidalwa. Kanti lolu hambo nalabantu esibambethe esisuke sihamba nabo, bayafuna into yokuqala abakujwayeza yona ukunakisisa. Kufanele ube umuntu oqaphelisisayo, onakisisayo. Ingakho ngeke ngiphatheke kabi kakhulu mangabe ezothi umuntu mkhulu ngiyaphupha mina ekuseni vese ngikhohliwe. Uyabona lapho kusuke konakele kakhulu. Isimo leso esidinga ukuthi usukumele ngokukhulu ukusheshsha. Ungavumeli kuze kuphele isikhathi eside ube umuntu othi hayi ngiyaphupha nje ngikhohle, okanye angiphuphi at all, because there are those I have met them abathi nje no mina makhoba mkhulu ugwabini angiphuphi nje, athi mangilala ngiyalala nje ngibe dead, ngize ngivuke sengivuswa yini i-alarm sengiya emsebenzini. Mawuthi emsebenzini sengiya le ngiyakhona, mawuthi uyakhona. Yizimo ngenza kwethu lezo ejule kakhulu, but I think lezo zideserve nje a separate episode zodwa. But here ngifuna sifocus la ekuthenini isimo sombango siyaqhamuka ke ngaleyo ndlela, ebese ngesikhathi ubangwa, ngoba umuntu obangwayo, uzothi mangabe uya entwasweni ingenzeki intwaso yakho futhi ingapheleli, ibe namahixihixa amaningi. Yabona namahixihixa angekho normal amaningi. That is sign number 1 ukuthi wenza into engafanele yenzeke. Yabona mangabe uzoya entwasweni wenze wonke ama rituals zakhona, uzigcine zonke izinto zakhona,
but at some point uzithole mhlawumbe kufanele uboleke imali ukuze intwaso yakhe iqhubeke ukuze uphothule igaba ezithize. Kufanele ube worried lapho. Kukhona into engahlangene kahle hle oyenzayo. Kunento engahambisani nalentwaso lo sukuyenza. Awuthi ngiyiveze into kanza ukuthi entwaseni akufuneki ukuthi uzube nemali uzosebenza. Mina sengibona abantu abaningi abasithwasile isinguni abasebenza ngaso isinguni. Akade umuntu efika kumina engasebenzi engenalutho. Kodwa wayiqala engenalutho. Wayiqala indlela yakhe yentwaso. Waqala wadeclare izinto, waqala wakhuluma nabadala nabaphansi, waqala wazihlambulula, waqala wenza uyabona zonke izinto ezikhombisayo ukuthi hayi lo muntu lo usezinikele ekuthenini uyathwasa. Bese beyaqhamuka abantu ngempela makuthi wenza into okufanele uyenze. Ngazi abantu mina ababe nemicimbi ebemihle kabi yokuphothula, imicimbi emihle kabi ongayiphiki ukuthi umcimbi obuwenziwe umuntu ongenamali, umuntu ongasebenzi. Abaphuma ngenkomo ezicobezelayo, ezikhuluphele ezinhle kanjani, kwabuswa, kwaba nokudla, kwaba neziphuzo. Kwabuswa engathithi umcimbi ohleliwe, ohlelwe iminyaka, kepha cha akuwona umcimbi ohlelwe iminyaka. So yinto mase wenza into ekuyiyona bayakuhlangabeza abantu abadala kuleyo nto abasuke befuna ubafezele yona. Uma ngabe bengasakuhlangabezi, kukhona okusuke sekushaya amanzi. Kona ke ziningi ke izizathu. There are many factors to be taken into account that could lead to a situation la othola ukuthi khona ufuna ukwenza intwaso uyazama kodwa nje kuvaleke konke. Ziningi izathu ezizalokho, but esihamba phambili usukunikeza isikhathi sokuphoza, ucabangisise, ubhekisise lento ukuthi lento engiyenzayo ngabe ngempela am I really doing the right thing? Am I really pursuing what I need to be pursuing? Or nje I'm just dwaffling in a twilight zone. So lezo zinto kufanele uzinjani uzazi wena, uzizwe emzimbeni wakho. Ngizokwenza nje umzekeliso. Kunomuntu okathi mangabe seqala ethi uyaqala ukulungisa izinto zani zokuthwasa. Mhlamba sithi nje bekufanele uyohlangana nogobela kagobela wakho, kukhona usiko elithize niyoligcina naye. Ebese kuthi le mali okade uyibekile ivesana ilahleke noma intshontshwe likhona la emndenini. Okanye kuthi mangabe mhlambe kade unohambo olithize kodwa seliphathelene nentwaso leyo suyiqala. Uvesana ufelwe imoto. Uvesana udayiswe yilo muntu okade ethemba ukuthi no ngizokutransporta mina from A to B, zonke lezi indlela zakho zokuyihamba. Avesane lo muntu abenjani akuditshe ngo last minute. Uthi usabe seyamfuna efonini awusamtholi, usabe seyamfuna efonini awusamtholi. Uyabo. Uthi mangabe mhlambe kukhona le kufanele niye khona ngeweekend okuuhambo lasentwasweni yesinguni. Kuvesane kube khona isiguli esikhona ekhaya esijulile. Into obona kahle ukuthi ngeke ngiphume ekhaya isimo sinje ngiyele. Usually, and I'm saying this with a very high degree of certitude. I know this and I know this for sure. Kusuke inkulumo. Those are signs, those are telltales, those are tell signs ukuthini you should not be pursuing this journey. Mhlambe kungenzeka ukuthi akufanele ngabe uyenza manje noma mhlambe akufanele uyenze nalomuntu oyenza naye. Kodwa bottom line akufanele ngabe into eyenzakala. Nganza kwethu ngihlale ngikusho lokho. And namhlanje ngizokusho futhi. Mina idlozi engilaziyo liyabhekelelana. Hayi mina idlozi engilaziyo liyasukuma, liyabhekelelana. Umntwana walo mangabe esekhombisa inhloso nelokhunjana nentshisekelo yokugcina izikweleti zalo. Mina engilaziyo. Now
Sesikhulumile ngezinto ezikukhuzayo ukuthi uye entwasweni. Sesikhuluma le ndlela okade unothisa ngayo izinto, indlela izinto ezihamba ngayo mangabe uthi njalo nje uqala uhambo lentwaso yesinguni. Phinde futhi unothise nala ukuthi mangabe uzoqhubeka nezithunywa zakho, kuhambe yini kube khona la osekuvimbeka khona ke manje ukuthi uqhubeke nezithunywa. Bheka amahicihici namathizethize ohlangabezana nawo if you are pursuing and only pursuing indlela yani yezithunywa. Because it could be a sign as well ukuthi to say no, actually wena udingeka ngase ntwasweni. Same thing applies mangabe ngasentwasweni uphazamiseka kakhulu, it could be a sign signaling ukuthi no actually hamba uye ngasezithunyweni. So njengengane zakamoya ake sifunde ukunakisisa, ake sifunde ukuqaphelisisa. Qaphela mawuzothi uqala ijeni yobungoma ebese uvesana uyagula nje ugule lokugula ukuthi uyagula, ugulela ukufa. It's a sign, inkulumo esuke ebantwini abadala bakhulume ngomzimba wakho ukuthi mhlambe lento oyenzayo akakabi isigaba sokuthi uyenze, noma akudingeki ukuthi uyenze, noma akufuneki uyenze la oyolekelelwa khona. Ama-signs ngani zakwethu, ama-signs ahlale khona. Ama-signs ahlale khona. Yazi ama-signs akhona ngisho kufanele uhambe uyoconsulta nomuntu. Khona umuntu okumhalela ukuthi ngifisa ukuyoconsulta kusibanibani. Kodwa mhlazane sekufanele uhambe uyoconsulta kuyena, uvesana ulahlekelwe iwallet. Mhlazane sekufanele ukuthi uhambe uye kuyena ube nezingqinamba ezithize nje ezijulile. Ozibonayo ukuthi nawe uzusho uphimisele mhlawumbe uwethu uthi hawu ibhadi ke leli izinto ezikanjalo. So usually those are minor, those are subtle cues asuke ephuma ebantwini abadala ukukutshela ukuthi qaphela, vula amehlo ukuze izinto zakho zizolunga. So ngike ngathi ngithe ukuthi ngeke ngiyenze le video. So ngikhumbule ukuthi niya-like na subscribe njengoba ngikhuluma. So seniyazi manje ukuthi kuyenzeka umuntu uma ufika kumlaphi wendabuko, asimlaphi wendabuko uyabangwa. Kunesimo sombango esiphezulu kwakho. Kukhona abafuna ukuphathisa izikhwama, khona abafuna ukuthi usebenze ngezithunywa. Naloko kuyaba umbango. Ngizoloke nje ngwenza amanye ama video whereby I'll be discussing unpacking and dissecting ezinye inhlobo okanye ezinye igaba zokubangwa. Kodwa nje for today ngicela ukuthi siyiphoze la ngani zakwethu. This is Umkhulu Gwabini. Thank you very much for choosing us and thank you for watching.